yazi ngine-challenge encane. Sivamisile ukuthi masimile ngaphambili sithi umuntu makaphume kubangani ababi. Siphinde sithi phuma kule bantu bayizitha zakho. Ungahambi nalabantu abawu-1 no-2 no-3 no-4. Kodwa uNkulunkulu akayingeni indaba yezitha. Akayingeni futhi indaba abangani bakho okumele uphume kubona. Uthi uMoya Ngcwele, for you to be successful, uthi izwe lakini liyakwazi ukuba yisitha phe kwempilo yakho. Liyakwazi ukuba libe udonga lempumelelo yakho. Ngamanye amazwi, indawo nendawo inosathane bakhona. Indawo nendawo inamadimoni ayo. Uyazi ukuthi akusiwena lo vedane womiwe ingoba indawo iyomiwa. Akusiwena lo osuwomela utshwala uvedane uphuza utshwala kungenasidingo. I-environment okuyo iyomiwa. Uqalekiswe umuntu ophilayo kwaze waqalekiswa ngisho umhlabathi ngisho utshani. Uzibone sewenza into ephambene nawe ungazi ukuthi umelene nobani. Izwe liyakwazi ukuba yisitha kumuntu. Liyakwazi izwe ukukubambezela to be a millionaire, to be a great business somebody. Liyakwazi ukukubambezela izwe. Ungaba nawo wonke ama-equipment ukuthi uDlamini enawo ekuleli alizwe abe successful, wena ungabe successful ngenxa yezwe. Uthi uJehova uAbrahama, izwe liyakwazi ukubambezela umuntu. Liyakwazi ukukuphuphisa. Liyakwazi izwe ukwenza ukuthi ungabi lutho kodwa ube something. Ungagraduate ufunde kodwa ungabi lutho ngenxa yezwe. Izwe liyakwazi ukwenza ube ordinary. Liyakwazi izwe ukwenza ungabi lutho. Ungasuka kwelinye izwe bafike bakukhulekele bathi awu wafika ubani. Ngoba kwelinye izwe mawufika bayakwazi ukubona into yiyo. Kodwa izwe lakini liyabulala iphiwo. Liyakubulala yikho. Uthi uNkulunkulu eprofeta kuAbraham uthi izwe lakini liyisitha sakho. Izwe lakini liyisitha kuwe. Uyazi ngisho indlela owakha ngayo, wakha njengendlela yokufanelela ngenxa yelizwe kwakhiwe kanje. Ngisho ukucabanga kwakho kulingana nelizwe. Awukwazi ukukhula ube olunye uhlobo lomunye umuntu ngenxa yezwe. Izwe linawo usathane walo. Uthi uNkulunkulu kuAbraham uthi phuma kulelizwe leli. Uthi number 2, mawuphuma ezweni, phuma nasezihlotsheni zakho. Ngoba zinomthelela wokuthi ungabi yilento ofuna ukuba yiyo. Uthi wenza kanje kuthi wakwambona phi la ekhaya wenza kanje. Kule generation akekho wakwenza u3 no4 no5. Ngoba ihlobo ziyakwazi ukuthi zikulimithe ukhule within kwi-level yazo. Ufisa ngabe uthatha unyawo ulibeka lapha kodwa kunehlobo eloze usenzani manje. Obaba mkhulu abakaze bakwenza u1 no2 no3. Kunabanye abantu efisa ngabe uNkulunkulu sababeka kwenye indawo babanjwe ngisho amathuna namanxiwa. Awukwazi ukuba lapha ngoba kuthiwa imvelaphi yakho